walahla isikole, walahla noma wakhe ukuze nje azofokhasa kule bhizinisi leli nje. Yonke i-focus yakhe ibe kule bhizinisi. Mfethu wayengasayi ngisho ukuyobheka uma wakhe eyovela because it's not like mhlambe benoma wakhe babexabene or something. Kwahamba nje kukahle ku-right. Yangixaka-ke nami leyo part leyo, noma mhlambe wayenqena ukuthi uma kuzolokhane embuza ngey'ndaba zesikole ukuthi kuhamba kanjani. Kodwa hhayi bo wayengawaqamba amanga. Ngathi kuhamba kahle. Noma mhlambe uma wakhe labo omama bathe uzofuna ukubona ama-results. Wabedane wamziba, akushiwongo lokho, mina nje usey'cabangela lokho. Hhayi, athi usahamba abone loya bey wakhe, yamkhumbula loya bey. UBey lo usemade ithile nangu udrayiva imoto, usejola nenye intombazane futhi uthi uzoyishada. Cela nimbuke wenzani manje u-Amanda? Ayeke u-Amanda, ayi, ngisho nje ngathiwa